Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Welcome to this life. What I would like us to do today briefly is to look at the Gospel of Luke chapter 12. That's what we're going to do today. We are looking at the Gospel of Luke chapter 12 from verses 22. We are starting in verse 22. Luke chapter 12, we begin from verse 22 as we welcome those who are joining us to this prayer. Luke chapter 12 from verse 22. I'm fascinated by the opening words of Jesus in this paragraphs that we're going to look into. And he said to his disciples, Therefore I tell you, do not be anxious about your life, what you will eat, nor about your body, what you will put on. And I'd like you to look at Luke 12, verse 22, and possibly if you can, write that down for yourself. And Jesus said to me, instead of saying, and Jesus said to his disciples, and the Lord said to me. And make this your personal message, your personal affirmation from God, and make this your first. And so this becomes the word for today. This becomes the word for the year. This becomes something very important. And so write down for me, and hopefully you could keep this throughout. And Jesus said to me, and Jesus said to me, therefore I tell you, do not be anxious about your life. Do not be anxious about your life. Do not be anxious about what you will eat. Do not be anxious about what you are to eat. Also, do not be anxious on what you will put on your bodies. These are three powerful statements. The first thing that Jesus says to us today, uthi ungakhathazeki ngokuphila kwakho. Ungakhathazeki ngokuphila kwakho. Do not be anxious about your life. Just do not be anxious. Ungesabi. Ungakhathazeki. And I think this becomes something very important as we begin the day, as we begin the year. Because it's very easy to be anxious. And our minds, they're very good at making us anxious. Because we look around, we look at the things, and easily we know, I cannot do this. I cannot deal with this. I do not know how to get around this. And our minds are very good at this. It's like someone has trained our minds to worry. And if you were to forget anything, do not forget this one. Do not be anxious about your life. And take that as your personal message. Ungakhathazeki ngokuphila kwakho. Ngizophila kanjani kulonyaka? Ngizokwenze njani kulonyaka? Bazophila kanjani abantwana bami? Bazophila kanjani ekhaya? Bazophila kanjani osibanibani? Just do not be anxious. And I would like us to make an exercise, because there are going to come, moments are going to come where you are anxious. I would like us to apply a principle that happens when someone has panic attacks. When someone has panic attacks and there's someone next to them, or they've learned the trick themselves, there's out of many things they do, one of those things is just breathe. Just breathe. That's the first thing they do. They're having a panic attack and someone will just come to them and say, hang on, just breathe, just breathe, just breathe. And I always find that fascinating. Just breathe. Phefumula. And we all need to breathe. Just get some air inside you. Just breathe. You know, when someone is running and in the process of running, they get panic attacks and they think they're dying. And you know the best thing you do to them? Just give them something to drink. Give them water. Just say, let's walk it out. Drink this water. Drink. Drink. And for some reason, it helps. And I would like you to apply the principle. When a moment of worry comes your way, go to Luke 12, verse 22. Do not be anxious. And Jesus says to me, do not be anxious. And repeat it for yourself. And Jesus says to me, do not be anxious. And Jesus said to me, do not be anxious. Because there are moments when we are caught. And sometimes there's no one. I need to pace in my room and I need to go back to this verse. You know, one of the most beautiful things we can even do on your phone screen, make this your screen saver. That every time you open your phone, the first thing you say, and Jesus said, do not be anxious. And so every day you wake up, because most of us, the first thing we do is it's when we open our phones, we check the messages. But let the first thing that you read be this word. And Jesus said, do not be anxious. Ungakhathazeki ngokuphila kwakho. And in everything that you go through, in everything that happens, in everything that worries you, in everything that makes you scared, in everything that disturbs your peace, go to Luke 12, verse 22. Know it as you know your heart. Know it as you know your name. Know it like there is no any other thing that is important. Luke 12, verse 22. And Jesus said to me, do not be anxious about your life. And the other thing, engifisa siyenze, pray scripture into your life. Include scripture when you pray. You, O Lord, have said in your word, I must not be anxious about my life. Uthe wena Nkosi ezwini lakho ngingakhathazeki ngokuphila kwami. Namhlanje ke Moya oNgcwele ngizoceba lesi simo esihlukumeza impilo yami. Namhlanje Moya oNgcwele ngizoceba lesigameko esilimaza ukuphila. Namhlanje uNkulunkulu wamabandla ngizoceba lezi zinto ezifuna ukuba ngikhathazeke, ngoba wena ezwini lakho uthe ngingakhathazeki ngokuphila kwami. Izwi lakho linamandla, izwi lakho liniqiniso, izwi lakho luyisimsedari. Uvuma kanjani impilo yami ikhathazeke na? Uvuma kanjani isitha singihlasele na? Uthe wena Nkosi mangakhathazeki kukona konke. Mangibikele wena. That is called praying the scriptures into your life. The second aspect that touches me: do not be anxious about what to eat. Your livelihood, God will take care of that. Yabona, ithandwa zami, there is a principle called providence, divine providence. God provides. And if you have never experienced that, I would love you to start believing and calling that into your life. Believe that God will provide. Go back to that beautiful account in the scriptures when Abraham takes Isaac. Mefika endleleni, uthi uIsaka, "Baba, ngiyawubona umlilo, ngiyalibona ialtar, kodwa angiyiboni imvu yomhlatshelo." Abraham says what is so profound. He says, "Khuleka mntanami, God will provide." Athi, "Mntanami, uNkulunkulu uzobonelela." Ingakho kuthiwa entabeni kaJehova kuyabonelelwa. God will provide. And I want to talk to someone who's been struggling, to someone who is afraid of losing his or her job, to someone who seems to think that they are losing everything, to someone who is not employed, to someone who doesn't have a secured sense of income. Ngifuna ukuthi kuwena, uNkulunkulu uyabonelela. Do not be anxious about what to eat. From personal experiences, I want to assure you ukuthi uNkulunkulu uyabanakekela abantu bakhe. You are a living witness. I am a living witness. Uthi uDavide, ngelinye ilanga, "Sengimdala namabanga ami aseyaphela, kodwa angikaze ngimbone okaJehova esenqotshiwe nabantwana bakhe beswele ukudla." Yabona, ithandwa zami, ngiyafisa ukuthi izwi likaNkuluNkulu lingabi yinto nje esihayayo nesikhulumayo that has no meaning, that has no grounding, that has no experiential understanding in our lives. uDavide uthi, "Sengimdala." And I can imagine uDavide ehleli nabantu around him, athi, "Yabona manje sengimdala," athi, "namabanga ami aseyabalwa," athi, "Ngashona noma inini, kodwa ngifuna ukuthi, bafana bami, angikaze mina ngimbone okaJehova esenqotshiwe, angikaze futhi ngimbone nabantwana bakhe beswele ukudla." And so I want to inculcate this principle ethi God will take care of your needs. Uyabona, ngiyaye ngiyibuke lento masibuka izingane zethu. Umzali nomzali omthandayo umntanakhe uyasho enhlizweni yakhe athi, "Ngeke ngihlulwe mina ukondla lona, ngeke angihlule mina umntanami ukuthi ngimondle." Whatever enginayo, ngingemnike mhlambe ama brands awafunayo, kodwa ngeke ahambe enqunu. Ngingemnike mhlambe ubiciboco abuthandayo, kodwa ngeke alale elambile. Khona ngelinye ilanga la uDavide evusa inkonzo kaNkuluNkulu, uthi uDavide ngenye imini, akekho yini emzini kaSawuli noJonathan osaphila engingamenzela umusa engawuthembisa kubazali bakhe? Akekho yini emzini kaSawuli noJonathani osaphila na engingamenzela umusa? Ngifuna ukuthi uma uDavide ethi sengimdala namabanga amayabalwa, angikaze ngimbone okaJehova esenqotshiwe nabantwana bakhe beswela ukudla, ngifuna ukuthi uDavide uyayazi leyo nkonzo ngoba uyiphilile leyo nkonzo. And ngifuna ukuthi asikwazi ukuthi siyakholwa kodwa sihlulwa inkonzo uNkulunkulu ayibekile kuthina. Akekho umuntu ophila nami okumele ahlupheke. Yabona, ithandwa zami, kunale principle engifisa ukuba siqhubeke siyenzeni ezabantu. Ngempilo yakho, ngokubusiseka kwakho, ngokuphefumula kwakho, kumele kube khona abantu abakwazi ukuphila ngawe, baphile nawe, baphile ngobukhona bakho. I'm going to say this again. Ngokubusiseka kwami nawe, kumele kube khona abantu abaphilayo ngathi. Ingakho mina ngibathanda labantu abathi mhlawumbe once a week adrive, ahambe aye ngaselokishini or aye la ekhulele khona, afike athi, "Ngicela ningiwashele imoto yami," ebese emnikeza imali. Omunye ahambe ayobheka, abone mama thizeni, anti thizeni, bhuti thizeni, athi, "Ngicela uzongenzela iwashing," amnikeze imali, amholele. "Ngicela uzongenzela ingadi yami utshani," or whatever. Thanda zami, principle ithi someone must benefit from your blessings. Let me say that again and write this down for me: someone must benefit from my blessing. Someone must benefit from my blessings. Abantu abaphile ngezibusiso zami. Someone must benefit from my blessings, because kunabantu uNkulunkulu okumele abaphilise ngezibusiso zami. Someone must benefit from my blessings. Kunemndeni ekumele kwaziwe ukuthi usibanibani nosibanibani imina engizoqinisekisa ukuthi bazongisebenzela ebese ngiyabaholela, bazongisiza bese ngiyabaholela, bazokwenza ukuthi ngibaholele emsebenzini la engisebenza khona. Mabefuna umuntu wetoho, akube yimina ogijima kuqala ngiyobabhekelela. Kunemndeni engathathi entweni, engathathi indawo. I must be a cause for their blessing. Nginesibopho. Someone must benefit from my blessings. And so uthi uNkulunkulu kuthina namhlanje, do not be anxious about what to eat. Ngobani? Ngoba he has put in place abantu abafana nami nawe who must ensure ukuthi abalamba abantu bakaNkulunkulu sikhona. Abangalambi abantu bakaNkulunkulu sikhona. A typical example, you go to these shops, I think uSpar no Pep, badayisa izicathulo zeingane ngamanani aphansi ngendlela eyisimanga. Now the interesting thing is, vele leyo mali eyi minimum siyayispenda ekuthengeni igrosa yethu or ekuthengeni whatever esifuna ukuyithenga. Now with a small portion angithengi icathulo, with a small portion angithengi icathulo. Yazi khona ezinye izinto engeke ngithi mangihlala mina ngibuka ukuthi, but yazi le mali lena makuthiwa siyahamba nje manje se restaurant, I mean, we can spend far more greater than this money, sidle siqede within an hour or two, sibuye nabangani bami, we can sit down and we can just waste this money and it's okay, imali yethu vele, but we can do it. But go back to that principle: someone must benefit from my blessings. With everything that I'm celebrating, I must always continue to say, but someone must benefit. And so easily you could be running a drive ukuthi vele thina and my friends siyathenga kulezi zitolo, asambeni ke sothenga icathulo zengane, and it's as cheap as you can imagine it, but bona they cannot afford, but mina nawe we can and we do. But imagine siyithenga and sambe soyinikeza abahlwempu, and omunye uzothi, "But mina angazi ngizonikeza abani." There are always people who need. Go to your nearest church, go to your nearest school, go to wherever there are people and ubuke ingane ukuthi, "No man, let me help this, angisize la, angibanikeze la, abaphile la." Thandwa zami, I feel and I believe ukuthi God's divine providence lies in my generosity. Write that down for me. God's providence lies within my generosity. God's providence lies within my generosity. Didn't say it depends on it. I say it lies within my generosity. Ukuphana kaNkulunkulu kuhambisana nomusa nokuphana kwami. uNkulunkulu sangabapha mina ngibancisha, kodwa uNkulunkulu ave kwazi ukubapha ngokuphana kwami. God's providence lies within my generosity. I must become an answer to their prayers. I must become a solution to their problems. I must become that. Yabona ithandwa zami, kunabantu ekuseni abakhulekayo bathi, "Inkosi, angazi ingane zami zizoyilala idleni namhlanje." Become that answered prayer. Become that solution to that problem. Nkosi, angazi ingane zami namhlanje zizobuya kanjani. Become that solution. Kunemkhuleka abantu abayikhulekayo emfihlakalweni uNkulunkulu, kodwa mina nawe, ngoba are touched and are moved by the word of God, let us become through our generosity God's providence to them. I believe that God's providence lies within my generosity. Uthi namhlanje uNkulunkulu, Luke chapter 12 verse 22, do not be anxious about what you are to eat. Ngobani? Ngoba uDavid usikhumbuzile, sengimdala namabanga amaseyabalwa, kodwa ngikaze ngambono kaJehova esenqotshiwe nabantwana bakhe beswele ukudla. Let me become a solution, a blessing to your problems. Benefit from my generosity. I'm not saying we must create dependency. I'm not saying that people must constantly bow and wait for us. No, that's not what I'm saying. But I'm saying wherever possible, let me be a solution. Let me teach them how to fish. Let me groom them. Yes, one of the most beautiful things, it's when as a community, as friends, as families, as a couple can say, yabona laphana kwaxakekile kodwa nginey'ngane and usibanibani unekhanda elifast, uyabona ukuthi uyathanda ukufunda, uyambona ukuthi uhlakaniphile, mntshontsheni. Manje nokhuluma nabazali ukuthi ngicela nisiphe usibanibani kube yithina esimsizayo esikoleni, ngoba ngiyabona ukuthi ngathi khona ongicane usibanibani simfundise le skill, siyambona ukuthi unje, and just do it quietly without anyone knowing. Do it quietly without anyone knowing, and trust me, wafundisa leya ngane, awuphilisanga leya ngane kuphela, usize lo yamndeni, because leya ngane, you can see khona iy'ngane oyibonayo ukuthi uyabona lo une-potential, khona iy'ngane oyibonayo ukuthi uyabona lo uyawuthanda umndeni, uyabona lo uyakwazi ukucabangela, even nezinto azenzayo ucabangela leli khaya, and you soon realize ukuthi ususize umndeni wonke ngokufundisa ingane eyodwa, boy or a girl, it does not matter, ngokufundisa ingane eyodwa, either uyisa esikoleni iyofunda or uyisa la iyofunda khona ama skills, it doesn't matter, but you've just trained somebody, wamnikeza isinkwa saphakade. And I think there's something powerful in that principle. It's something that I say I want us to do as a family, as a couple. Umsebenzi wethu kona konke sinakho la, obani abasizakala ngezibusiso zethu? Yabona, ayikho into ebuhlungu then ukubona abantu who are well off kodwa emakubo, either ingane zakubo noma ingane ebahlobelene nazo, bexakekile. I find that very sad. It's sad. It's sad. La ngaphandle siyababona, siyabazi, they are well off. Mangithi they are well off, trust me, they are well off. And make no mistake, they've worked hard for their money. Kodwa they've forgotten one basic principle: someone must benefit from my blessing. Someone must benefit. And into ebuhlungu, akufunakali whoever is benefiting from our blessings to feel as if sesingonkulunkulu babo. No, that's not the plan. Akufunakali basikhothamele and akufunakali sifune basikhothamele, because that's the danger sometimes. Sifuna ukusiza abantu bese sifuna ukuba amakhosi phezu kwempilo zabo. Sifuna ukusiza abantu bese sifuna ukuba controller. No, just groom them, give them the best education system that can alleviate poverty. Yabona khona, and ngiphatha kabuhlungu lento, khona imindeni, khona abantu, khona indawo engithi mangihamba khona. And you realize ukuthi lo muntu ngeke aphume kule situation akuyona. Yabona, ngihlezi ngibuka ekuseni nantambama, have bengiphatha kabuhlungu labantu engibabona njalo bethatha beshaya uhide emgaqweni, sebeyofuna imisebenzi or beye emsebenzini emafactorini, noma sebebuya sebeye emakhaya. It always worries me, and you realize ukuthi lo muntu uyophila lempilo azafe. Abanye uthola ukuthi bahleli emakhaya and there's no hope ukuthi ikhona into azoyithola uma esahleli la. Now uma mina sengingcono, angisho ukuthi, usho njalo uPostoli Paul, uthi, "I'm not saying I've attained it, but I'm moving towards it." Uma mina sengingcono kunalokhu ebengikona, ngihlulwa yini ukuphakamisa umfowethu nodadewethu? Ngihlulwa yini ukuzobasondeza ukuthi ayibo, la enidoba khona amanzi angcolile, naba ofishi engathi bakhonyana la enidoba khona, akubona ofish labo, amaselesele, wozani ngala, there's enough for everyone. You know, one of the saddest things about South Africa, there is enough food for everyone. There is enough food. If you don't know that, hamba kuma restaurant, hamba ubuka ukudla okulahlwayo, hamba ezitolo, hamba ubuka ukudla abakulahlayo under the beautiful name bathi siyakudiscarda, it's not good for human consumption. There is enough food for anyone, for everyone, kodwa kusanemndeni elalingadlile. Hambani kuDecember, mawuthi sesikhohliwe, hambani kuDecember, hambani kuDecember, just next door, December next door, bafethu, bathi sinayo December, uhambele nje, usanda kuhamba lo mfana ekuthiwa December. Abantu besikhombisa amafilimu ngoDecember. In one day bapheke angazi amafilimu, bakhuluma ngo seven colors, bapheke izinto ezihlukile, badla izinto ezihlukile, and you soon realize ukuthi ayibo, kahle kahle we have enough food for everyone. Inkinga yethu umona, it's greed. In South Africa there's enough, there's just greed. We want to sell at all cost and we discard, siyalahla, and we give it a beautiful name, English word. "No, we're discarding this, it's not good for human consumption. No, we're discarding this, we can't give this to people because we are selling, it will kill our business." It won't. The third word he says to me, "Do not be anxious about what you will put on your body." He will provide for us. He will take care of you. uNkulunkulu uzokunakekela. uNkulunkulu uzohamba nawe. uNkulunkulu uzokunikeza okuswelayo nokudingayo. In everything you do, do not be anxious. Ngeke kube hlwempu, ngeke kube inhlekisa. uNkulunkulu uzokulungisela. Uyabona, khona into that touches me so deeply in my heart. Abanye bethu are living the blessings of our parents' prayer. Siphila nge eyibusisweni zemkhuleko yabazali bethu, and you soon realize, "I'm living an answered prayer," ngoba ngiphila eyibusisweni zemkhuleko yabazali bethu. Mangithi angeke ube hlwempu. Angeke uswele. Hayibo, sikubonile lokhu. Very few parents sikhula thina begqokela uKhisimusi. Hayibo, ay, very few. Abazali bebencamela bona ungabi nalutho so long as ingane zabo zihappy. Abazali bebencamela ukuyincisha bona so long as abantwana babo bejabulile. Ingakho ngithi mina siphila eyibusisweni zemkhuleko yabazali bethu. Bona, ithandwa zami, into engifuna ukisho ukuthi uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. Ngenzeke emehlweni ami kuthatha isikhathi, kodwa ngifuna wazi ukuthi uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. Emehlweni ami ngathatha isikhathi, emehlweni ami hayi uNkulunkulu akekho, emehlweni ami hayi mina ngazalela ukuhlupheka, kodwa in essence uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. Siphile emseni yemkhuleko yabantu thizeni. Khona lento uNkulunkulu ayenzayo uma esenqaba ngempilo yami, uma esengivikela ey'theni zami, uma esengilungisela okungihlulayo. Uthi uNkulunkulu namhlanje, do not be anxious about what to eat, what to put on your bodies. Kunenkonzo ngelinye ilanga eyenziwa uDavide noJonathan. David and Jonathan were good friends, were best friends. Uboke ulandele the narrative of David and Jonathan and uzwe izwi likaNkulunkulu ukuthi abakaze bathandane ngalola hlobo, kwangathi uthando lowesilisa nowesifazane. That's how much they loved each other. They were inseparable. And yet uSaul hated David with everything, kodwa Jonathan just loved David. That's not the point I'm making. The point I want to make is that Jonathan and Saul and David rather made a pact. Benza isivumelwane. Should any of us die, whoever remains behind must look after the other one's family. Should any of us die, uma kukhona ofayo phakathi kwethu sobabili, oyedwa wethu lo philayo awunakekele umuzi walo oshonile. That's a pact they made. I wish we make that pact with our siblings as well. I wish we make that pact with our spouse as well, ukuthi sithandwa sami, yabona njoba sishada, angifisi ngelinye ilanga uma ngithi mina ngikhuluma nonkosikazi wami bese ngithi mina kuyena, angifisi ngelinye ilanga uma angakwazi ukuphila ngoba wena sewushade la ekhaya. Ngiyafisa ukuthi kuyo yonke into obuyenze ekhaya before sishade uyenze noma sesishadile. Amandla futhi uma ukuthi awekho, ngikulekelele. Ngiyafisa unkosikazi wami namasho njalo athi, baba, njengoba simina nawe sesishadile, angifisi uma alambe. Izinto obumenzela zona uma nabafowenu nezingane zakini before sishade, ngiyafisa uqhubeke nazo. La uphelelwa khona amandla, ngiyafisa ukukulekelela. That's a pact they made. Abangahlonipheki abantu ebebesizakala ngawe ngokufika kwami. Let me say that again. Abangahlupheki abantu ebebesizakala ngawe ngokufika kwami empilweni yakho. Abangahlupheki abantu ababesizakala ngawe ngokufika kwami empilweni yakho. No, bebevele besizakala before ngifike. Abangahlupheki ke manje ngoba sekufike mina. No, I must cement what you've always been doing. I must encourage the good you've always done. I must support the good that you were doing. That's what love is all about. That's what love is all about. Abangahlupheki abantu ebebesizakala ngawe ngokufika kwami. Ayikho into engiphatha kabuhlungu nengihlukumezayo uma umuntu sekufanele ayofihla imali yakhe ngoba akavunyelwe ukuyosiza ngemali yakhe. Ubezwe abantu bethi, "Hayi, imali la ekhaya lena." Hayi, angiphiki, angikuphiki lokho, kodwa i-principle must always be, even kusashelwana, even kusakhulunywa indaba zomshado, abangahlupheki abantu ebebesizakala ngawe ngokufika kwami. I must say that, sithando sami, khona abantu ebebesizakala ngawe. Mhlawumbe kini khona izinto ade uzenza kini, sekusekhaya phela. Abangahlupheki ke laba bantu ngokufika kwami empilweni yakho. Angifuni ukuyikhuluma kakhulu le, but uthola ukuthi mhlawumbe mina nginengane enginayo, ubukade uyondla, now sekufike mina, awusakwazi ukuyondla ingane ekhaya, whether yakho noma ingane zakini noma obani, awusakwazi ukwenza because sekufike mina, ibhubesi elikhulu. That's why it's important to make sure. One day I'm going to have a session about the right people you choose in your lives. Because those people will either break you or build you. They will either destroy you or make your life a blessing. Mabangahlupheki abantu obebesizakala ngawe ngokufika kwami empilweni yakho. And for me, that's a basic principle. Akuthi ngokufika kwami kube khona umusa. And so David makes a pact with Jonathan. And he says, "Whoever dies, lo munye must take care and look after them." And David does that. When Jonathan dies, uthi uDavid ngelinye ilanga, ukhona okhona osaphila emzini kaJonathan noSaul ukuze ngenze umusa kulowo muzi? My God, I like that. I wish we had people like that. Ukhona nosaphila emzini kaJonathan noSaul ngoba kumele ngenze umusa kubona? Yabona, ithandwa zami, growing up, there are people who have played a huge role in our lives. Growing up, there are people who had helped us to be where we are in our lives. Growing up, there are people who had sacrificed a lot for us to be who we are in our lives. I so wish one day sivukwa inkonzo kaJonathan noDavid. Ukhonani osasele emzini kaSibanibani? Ngifuna ukwenza umusa kubona. Ngisakhula kwakhona umama thizeni. Kwakhona ubaba thizeni, kwakhona ubhuti thizeni, umalume thizeni owake wangenzela ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Ngangenayo imali yokuyorejista e-university, uyena owanginika. Ngangenayo imali yokuyokhipha ama-result ami, uyena owangikhiphela. Ngangingenakho ukuthi, uyena owayengithengela ukuthi, uyena owayengenzela ukuthi esikoleni, uyena thisha owayengilethela ukudla, uyena owayebona ukuthi khona inkonzo okuthiwa yokubonga. Namhlanje usunakho konke, ngiyafisa ngelinye ilanga uhambe uyobheka ukuthi washonaphi uthisha bani, washonaphi lo yagogo bani, washonaphi lo yababa bani, nasesontweni nasenkonzweni nake washonaphi, ngoba kukhona into enhla kangenzelwa yona. Washonaphi? Buyela kuyena uyobonga, buyela kuyena ufike ushiye into uthi ngizobonga. Yabona konke lokho esenginakho, ngiyabonga. Abanye abantu yothi ubuyele emzini yabo uthi hey, sekwaba nje kuleli khaya. Buka nje ngehlo, uthule, ushiye lokho okushiya uhambe, kodwa enhlizweni yakho uthi no, fanele ngibuye ngizobonga la, ngizokwenza ukuthi la, ngoba ukube loya muntu ayengekho, I don't think ngabe ngila empilweni. Ukube loya muntu akangenzelanga ukuthi, I don't think ngabe ngila empilweni. Hamba uyobonga. Wenze njalo uDavide ngelinye ilanga, uthi mbizeni khona ngizokwenza inkonzo yokubonga. Yena nguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.